guys, ngiseni ngokuvalwa live yami. I thought bayenza isidima la sitho. Bayamana kwathiwa 0 views lapha abantu ababukelayo. Ngaze ngithi mina ngiyawuvala ke lo live ngoba manje angibukwa muntu. Hawu mangithi ngiyawuvala. Hawu hey abantu bebengibuka. Yo man sengifikile. Ngiyaqonda. Azazi phela lamafoni ngisibuye singaveli. Anibuke nefoni le engibambisa ngayo. Yabo? Umphupho. Basi ngiyan-entertainer ngayo. As long as sakwazi ukukhanyisa i-light yayo. Yeah, pick up. Dumelang abusweni. Ama-comment engiwaboni ngiyabona umphupho. Bazi ngizojikela ngale kwefoni ngiyofunda ukuthi ngithini. Athi ngibuye futhi. Ngibone phela. Wanibingeleli ngesilimo. Anibingeleli. Double tap nje lapha. Ngenza isilimo hayi ngimthathe. Aningibingeleli. Ngingenza ukakaka. Oh. Hey. Mina bengadinga ukuthi ngize ngiye eMcDonald's. Yabo. Ngibona ukuthi indawo yabantu leyana leyanto yana ebanjwe abantu kakhulukazi abapintsheke kakhulu. Nami yesu ngipintsheke kakhulu. But ekupintshekeni kwami kakhulu bengibona ukuthi angimele ngiye khona ngoba ngipintshekile. Kwamali yokuya khona bengingazi ngizoyitholaphi. Yabo le nto yami. So I take a decision of the hey somebody ngichaza decision. Ngithatha isinqumo sokuthi angiyilapho. Nakhona ngama-consequences. Yabo mangijabula. Hayi. Bayawuzazi la ukuthi hayi Nkosi yami. Hayi ningixolele bafowethu. Anginabhokoza impela le phone la ayizovela le nto. Akanje. Ngizama ukuzenza u-live lana. Manje mangizenza u-live kumele ifoni ngiyibeke ibuke mina. Bese ngiyakhanyisa. Angiboni nje ama-comment. Ngeke ngikhohlise. Yabo. Ngikhohlise. Angiwaboni ama-comment. Ngeke ngize ngijike ngale kwefoni. Ngobani? La phambili vele ayikho right. Hayi phela. Angiyifaka kwayo. Nginayo imali yokulungisa mina. Into eningi ngathi ngilungisa isicapha endlini. Bengibezela emnyango. Manje ngiphincela imali yokuthi ngipende indlu. Ngilala kuyona igumbi lami lokuyala. Kumnyama. Mama ngitshengisa nje ngawubona impendo njani. Base emavidiyweni ami usuyavela ukuthi awukwazi esimeni. Ana-ke ngiphuza i-cocktail.
ngidala i-Coca-Cola. Refreshing nathi nabele baba. Abanye bashona le. Abanye bashona le. Akusazi ukuthi bonke babaleka bashona. Hey. Ngingathuka guys inboxwa. Ngiyanhlebela nje laba ababukayo noma kuthiwa bawu2 angiboni phela bangani ababuka. Ngingathuka guys. Yo. Ukhuluma nina bajabula kazi. Hey. Ben inboxwe. Ubhodi lapha omdala owakephi. Ukuthi nje usebenza la eThekwini but ngibona ukuthi kunama-branches amaningi lapha udayisa lezi ngcingo ama-iPhone. Hey wamane wathi hey ngithi mina hawe ma cela nithi qala I am sure noma senisho ngenhliziyo kulungile. Hey man inboxa nginami sengilokhu ngihlala imbashu hawu bhuti uyaphila kodwa bhuti ayakangiphendule bhuti. Hey ayisokusho engathi ngaza ney'ndaba ezinhle ngoba hayi ngisemanyaleni lokwahamba yawe manje ifoni nayi lapho nami mina angiboni ngisho ama-comment lapha khona sethe hawu bhuti ngizowabuka ama-comment ngilinde udlulisa noma u-20 hhayi 20 minutes close to 9. Hhayi guys akukho okutheni mina nje nabafisayo ukuba o-content creator ngingabatshela nje khona ukuthi zamani bafethu kuyenzeka and ningezwa ngabantu bethi ukuze uqale manje lento yobu-content nani kumele ulinde uze ube nefoni e-right. Hey webafethu mina from 2023 ngiphethe nje le foni engiyiphethe yabo from 2023 akudinganga ukuthi ngize yabo ngizame ukubhajekthela ifoni kanjani because vele wangahlangani ngale foni engiyiphathayo nje angithenganga ngosesitolo ngithola ngo-400 la kwisheha la yabo nje yangichaza kakhulu kodwa nje khona iyona-ke yangivusa emandleni nakhona amandla okuthi ngaziwe ngiyayizwa impela amandla okuthi ngaziwe hhayi ukuthi mhlawumbe khona umcebo thizeni enguthola but yonke i-content creator noma ubani osayishaya ngokuthi ephakame mina nje uzosifaka nje isixuzo sokuthi mfethu phanta mfethu uzame nje mfethu khona la enkundleni abantu bayanothisana kakhulu i-support futhi bayayidedela la TikTok nakumanye ama-platform no but nje i-support iyatholakala kakhulu. Okwakusuke kumele wenze isito yakho nje wena kancane wangisho nje nami ngayiqalela nje mfethu angifunqama ngiyathuka nami nje mase ngiyila ngikhona nakhona nje angazi dlozilelo mhlawumbe noma nje uthandwa labo bantu labo phela abaningi abantu abangaka futhi ukuthi bengafanele bekufollow yabo but ukuphusha nothing much ngiyakhuluma la angithi ngeke uvula muntu sengingayikhomentela nje mina yabo ukuyiphushela emva kwalokho qhubeke nempilo and angifuna ukungasho baningi abangaziyo abantu bambalwa abangibhekayo ngokubakhipha entertained yo ngizosanda sesingisi khona umfowethu umkhwanazi wake wangipha imali yazi umkhwanazi bafowethu lapho loya ngiyamkhohlwa ngifile baba noma nje impela nje Nkosi yami kuthiwa kubonga okuncane kubonga okukhulu wangipha u100 wathi hamba khona uyosika noma nje ikhentakinyana lapho encane ngezimo-ke ey'thile zokuthi ngangipintshekile-ke nami kunezinto ekumele ngiy'lungise leyo mali angibange phela nami ngisashaya nje khona ngqo kwakhe la njengoba ngihleli ngedwa nje endlini kusedladleni impela kodwa nje ngiyedwa manje endlini yabo. Hey
waphindwa ngithi 50 rand nje kungonakele lutho futhi nginga-expect-e lutho futhi hawu uye futhi umkhonasi 50 rand ngathi ngiyawubhuti yazi ngakhohlwa ukubonga lapha but ngisawe ngimbhalele ngibonge kakhulu bheka umuntu ongibhekile mase kuba-ke kephi collection carol mhlawumbe naye nabona abanye benu ngiphostile lapha ukuthi lezi za collection carol ngathi usisi futhi loya ngathi uma ngabe ngibuka kahle abothi usisi lo hlapha noma yimini ephambanisana noma baxhumene nje bandawanye mhlawumbe iqembu bangipha amacikile bathi wabona mina bathi lelo-ke mfethu njengoba ngazathi sathi sizama ukubekelela imali esicabha kwamane wayengenela umuntu lana heyi nje wafika watshontsha amatenga waweba ngingayonginyala nje waweba amatenga kwaphaqa manje la ngathi yabo nje nakho kade ngimincile imali esalukazi ophaqa bengingasenabo futhi nawo plus laba-ke abasanda kulahleka bewophaqa engibathenge kuwo lo nyaka kuqala bazolahleka nini lokhu njani ngo-October bebiwa futhi nabo mina ayangilazi leli phathi leli alangilazi leli phathi okuncane engizamayo nakhona ngaleyo madlana leyo ngabe ngiyiphantela nami ngama-weekend kufanele kubhadalane onomsamo akangicingele onesigodlo lapha akangicingele Nkosi yami esho ukuthi ahlahle inkinga kwanele ilana lana uma ungenza into ewukuthi iy'nto zakho ziyoqaqeka ngoba ayizibophekile ithephu wamina angisayithembi angisayiqondi ukuthi kahle kahle ikuphi inkinga ngami ngazama ngacekelelwa phansi ngazama ngenzelwa yonke into zokwenza angisazi angisazi ngiy'fundela into ey'right. Amabhadi bafethu hey bad lucks. The bad lucks. We always have bad lucks as people. We always have bad lucks, but mina ngeke nibe nama-bad lucks njengami. Lokho engikubalayo nje lokhu vele okungathini kuyinkinga nje lezi ey'buye zehlele nanombani but iy'nkinga ey'siriyasi ayizibile khona futhi angiyifisi futhi again. Ngiyanibona-ke la kwi-comment section bese ngichazile ukuthi ifoni ibheka le ebese mina ngiyabuya sengifunda i-comment section nathi yabo nje omkhulise la bayasalutha shosho angiboni iy'ngane zakwethu kumele ngize ngibuye naba no-Nox bayabingelela ngapha kwa-Nels yabo yebo angiboni iy'ngane zakwethu ningixolela ngoba ngisho kumele ngize ngibuye ngapha bese kuyikhani nakho sengisenda ama-invitation Nkosi yami ningixolele phela le foni ibuye ingcofone angiboni lutho yabo angiboni lutho ngempela ngathi yabo nje kumele ngize ngiyibhekisephi le ebese ngithatha nakho lokhu ebengikuvezile engibuye ngibambise ngakho aniboni umshana nami-ke lo oyini phela kumele nize ningibone ukuthi nganginjani ekuphileni ngoba niyahlekana nina noma ngisazovela ngizovela Nkulunkulu wami but ngiyacela bakithi ningayeki ukuphusha lento ye-support qhubeka guys ningisaphote ngiyayicelela kwabadala nabancane qhubeke nje ningeseke bafethu mhlawumbe abanye bakhona baye beyibuze-ke ukuthi
ngishintshe ukuthi ngimele la esitapheni, ngikhethe ukumela ngapha odongeni manje. Isizathu sokuthi ngisuke la esitapheni ngize ngaya odongeni, it is because lesi sitapha lesi sasiyona, ngani na, siyakhanya amasayidi, yabo. So ekukhanyeni kwasemasayidi amanye amavidiyo ngivane ngibe mpisholo kakhulu-ke, yabo. Kanti bekusangcono kusakhona nalesiya, bengazi ukuthi ngiba mpisholo ngalokhu okungaphaphile, but khona hhayi kodwa ngiyayishola kweli, naso lesi nje singconywana, but eyi ngingathandathanda before kodwa ngile abadinga amavidiyo, ngithi mina njengamanje abahambe belaphana kwividiyo eyokugcina engisanda kuyiphosta. Ithini manje ividiyo engisanda kuyiphosta? Manje ividiyo engisanda kuyiphosta, yes, beke kuyona, ngiyeke leyo dayi bani bani, but khona le gcina angazi noma ithi yazi phela lapha bafowethu mina ngikhuluma into emasha ekhanda, ngoba kwenye abanye abantu bengikhumbuza amavidiyo kodwa ngiyazi ividiyo, into engangiyikhuluma nje nami for leso sikhathi angiyibambe. Guys, ningixolele ngalokho, but-ke le content yesicabha bafethu, eyi sake sibone ukuthi simisa kanjani, but khona ngiyabona ukuthi nami kunokulekha kwama-viewers nama-likes, but akungiphathi kabi kakhulu lokho ngobani manje bona laba abangibukayo okukhomba ukuthi impela hhayi sisakhona. Laba abangibukayo kukhomba ukuthi hhayi sisayibambile nabo, benze nje nabo, beqhubeke beyibukele inkabi le, Nkosi yami lo, anoma ngiyavela ndaba, nami ngivane ngibe muhle, yazi noma ngingayiboni but ngiyazi, eyi nami ngawumunca loyo mlomo, kade ngangiwumunca ngathi ukuthaba nokuqina kwawo, uthi uyazi. Ifavorithi yami-ke leya i-role model, cha ngokukhuluma nje kungasikwazi, but nje hhayi guys, besacela ukuvala u-live manje ngiyabona impela ukuthi le engiyenzayo kanjena, ningixolele njengoba ngingabi live, la abangibukayo nganokuthi bangaki abangibukayo, ngathi ngibuke kuqala ukuthi ngikhuluma nabantu abangaki, hawu sebeba u-6, 5, ayikho-ke lento khehla, uvale khehla, ayikho lento athi ngibatshele kodwa. Labo abangibukayo njengamanje, ngithi mina ngithi mina-ke ngiyabonga, sengiyavala. Sengiyavala, kahle ngisale kahle. Abasekho kahle, abasangifuni abantu, abasangifuni, yazi abasenzisi, abasangifuni ngokuphelele, abasangifuni abantu. Hhayi kuyohlala ngelinye ilanga, ngizoba nayo ifoni e-right, yabo, ngizoba nayo ifoni e-right, yabo, ebese ngithula ngibabuka, anibukeni-ke ukuthi njani, angibonani nangokhaya. Ngathi niyabona-ke ingaphambili leli, kumele ngize ngikhanyisa kancane ngefoni ukuze ngithi ukuvela kancane, but ngivela into ewufafa, but eyi ngeke ayikho into ewubhathi la, nayibona nje into eyinkinga nje, inkinga-ke le foni le, udoti, uthuvi, yabo. Ayikho-ke nje lento le, ngeke khehla, ngeke, hawu yazi angibuka, hheyi, ayikho ngempela lento bafowethu, angibuka sengiyi-blue.
Ngiyakhangisa manje. Hayi sabo. Ngogaxeleyo. Hayi mara ngiyashisa man. Abazali bamposhanga mahhala. Yeah. Cuteness overload. Ish. Akube phephuli kuma profile pictures abantu, akube phephuli kuma profile pictures abantu. Mina angazi indaba bengafuni ukungisendela isithombe esiphephuli but ikhamera yami at least iphephuli. Anti nebo? Ngivela ngiphephuli. Ne. Ngithi mina akube phephuli silwele inkululeko yabesimayo ngoba abesimayo baphethe beef. Ekuphatheni kwabe beef, leyo beef inama terms and conditions. Yabo, inemgomo nembandela. Basi akube phephuli yes. Awubheke ukuphephula kanjani. Phephule profile pictures to every TikToker and every influencer. Please send me a purple picture on my inbox. DM me with a purple picture because I do not have any purple picture. If I do have a purple picture, ngabe kade ngashintsha, I will be yes. But see, everyone sawubona bhuti wami, siyamthanda. Ngiyabona lapho ukuthi nawe ublue kwi profile picture, I mean purple. Yabo. Ngithi emeni ngo purple picture ngizo appreciate. Unginikeze esifanele ukufakwa insizwa lapho ke ngifuna le video ethi khona le X engayihead caption ibhala ukuthini. Eish. Imzala. Eish. Angisayikhumbuli mfethu ukuthi ibhala ukuthini mfethu. Angisayikhumbuli mfethu. Yebo lapho real. Ngixolisela bathi sengiyayikhanyisa phela nje ukuze nizongibona kancane. But amehlo list uyabonakala. Ngiyabona. You are best. You are the best Joanna. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Eish. Noma ngicekelela phansi nje mina mfethu. Hey. Ngicekelela phansi phansi. Makusana abantu abakwazi ukusho kanje. Hayi siyabonga. Siyabonga kakhulu. Bengisabagqugquzela la ukuthi purple profile pictures ningisendele vele useshilo la awe mahena umnyane wemaheyo useshilo vele ulotunjana usisi lapha uphi siyamthanda usisi nombhuti khona lapho sisi indoda osiyamthanda kancane uyithola but noma bekhona ukuthi akube phephuli nami njengamanje yabo buka 3 2 1 sabo ifoni nansi na ifoni sengibheza phansi kuphephuli yabo phansi. I enjoy your content. Okay. Kuleka always inspire the new generation and the old generation. It's me, the one and only Kwanele Dludla from Mandeni. Okay, accept lapho njani usiya. Siyamdala. The one and only Kwanele Dludla. I'll always be me. Yabo. Hello nalapho. Futhi njalo khona umuntu lokhethi la follow me. Bafethu. Ngizofollowa lapho sis noma bhuti. Ya ubhuti uMr. Hayi phela ayi. Angathi manje ubuye hey yabona nina. Sithule hodwa. Phela ngi-DM laphana. Guys, support yenu. Ngiyacela. Ngomusa nangentobeko.
Asiqala ngokuthi kube phephule zonke bonke zithi nje phephule yabo nje nalawo start bani first goal bangithintisa lapha kuphephule yabo uphephule nje kumele nje manje ugijime nami ningibona nje kuphephule ngathi yabo ngifana vele kube phephule nge-screen sale phone lesi yabo khuleka uzoyithola i-support bafowethu wena hamba inboxa laphana njengamanje akube phephule bakithi ngicela ungi-accept khona ngizokunikeza quickly spot the viewers in section in your life. No, I'll do as we said. Hello lapha okuhle kodwa. Who's okuhle kodwa konje? Okay. Yabona ngiphasha kanjani okuhle. Niyaqonyaza lapho ngama-iPhone. Isilima yimi. Lungile okuhle. Lungile uNkulunkulu uyanibona. Hey, mara nami ngiyashisa mani. Hey, nawo kumnyane. Hawe ma. Hawu mama ngiyakubona. Hawu. Ngasala kanjani ngakubona. Ubukako usufuna manje ngiqala izinto zami ezokumoyizela ke public phela la uboya. Ukuboyizelisa nawe la konjani. Lalela. iPhone yazi sometimes I feel like abantu bayanginayina mfethu mina abantu sebenginayina kakhulu but ngiyayidinga mfethu angiyifuni sengizame mfethu ngaze ngahluleka mfethu nga-inbox ko latest iPhone ngathi ngiyabuyela kubo bathula yabona I feel like nje vele angiqhubeke nalo because into edingakalayo le ebalulekile. Thiwani awulutho mina ngiyiphashela isidala. Awuyazi ukuthi false. Ayikho le nto uphashile wena. Womajayela wena. That is why I chose you. Eningini. Yanganathi. Who's that? Ngibona ukuthi uzothini. Yanganathi who's that? Ngibona uzophendula uthini. Mangithi mina who's that? But the language is serious then. But guys, vele bese ngichazile la ukuthi angizukuba mningi. Hayi. Uthi hayi bo, ngiyabuza ukuthi mina who's that? Who's that? Do you even know what does who's that mean? Shona mungazi, hawe ma. Yenzani le phone yangividurize. 15% eish. Sicela umthandazo mfethu siyabhala kusasa. Mfethu mina ngicela i-iPhone. Okusala i-content yakho iyamasha noma beyangincisha angincisa. Hayi phela mama uyazi nawe ngiyaqoqoda ngale content le. Uyimanje nje ngizoshaya nje ama-video athi ngibuka isikhathi esi-right lesi 10 to 11 nje maziya le 10 11 hayi khathi iradio kuphotha lezo ungathola ususebelela abantu abaningi but njengamanje ngakho ngithi ngiyawuvala lo live ngiyonza ama-video manje showcase leyo ngoshawo nawo enkosi yami lawo emabizo mfaka amathayi masando ngiyaxoxa ukuphunyukile khona inkinga umuntu ufanele ngibiza kanjalo ukuthi umfaka amathayi yabo okamasona but ngiyaxolisa mfowethu uright kodwa amabizo ngiyosha ama-video njengamanje kade ngagcina ukusebenzisa ama-sound akho awusavela veli you know why ngasavela veli nawe masimba akho
Sengithukelwane-ke manjena mina. Kuba yena lo. Oh. Always bring positivity. Ngiyaxolisa-ke lapho wesisi noma mfana ongibiza ngoMasimba. Hayi, ngiyaxolisa noma ngingazi ngithini. Hayi. Lapho lotunjana okuhle. Athi phela usuthola abangcono usuyithandela imoto ayisabo manje yikho kungasaveli lapho kanti fuzabe ngiyavela ngezonto manje usuthola abangcono yabo usuyithandela imoto yabo ubeka ngami nje ngabe ngiyakuculela nje manje khona othe ucela umthandazo uyabhala kusasa ngani umsakhona Nkosi yami ona bani Corona 12 yo khuluma nina bajabula kakhulu bajabula kazi kuba bonke abayobhala ngithi mina kuba bonke abayobhala uNkulunkulu ngicela sivala amehlo sindisa abantwana bakho ubavule imiqondo ubadedele bakithi becabange okuhle okukhanyayo bengacabangi okubheke eceleni izingqondo zabo zivuleke kakhulu ukunalokhu akubakufundile nabakuzwa kufundiswa othisha kubuye konke emqondweni yabo. Ngikhulekela bonke-ke abayobhala ngiphinde ngikhulekele bonke-ke nalabo basazobhala bangayili ukuyobhala kusasa uNkulunkulu ngithi amen. Ngicela ukupha i-iPhone 11 mnganami. Hayi yabo gcwabe mfethu. Eish. Ngathokoza mfethu ugcwabe mfethu yabo. Uma ungangishaya nje mfethu serious mfethu ngingabaningi wasebengisembisa bra. Ngiqamba ma. Cabanga ngoba ngiyawo sithathu lo nje bangisho nje. Yabo. Ayi nami nginqela nje lokho ngichazela futhi hey yabo nje angihleli kahle nje ngihleli nje phela. Yabo. Nanokuthina ngifuna lokhu manje ngivika ngokuthi manje izinto ayihlangani anginababa nginama hayi so izinto lezo sengabona ku-useless uma uzolokhu uphila nokuvika nalezo zinto lezo uthi hey mina ngafela ubaba hey mina ngafela umama hey akunakho ukuthi anginamkhulu sakhe yosala emumva-ke lapho bahamba futhi ngiyamtshela wemama la ukuthi adlali la ubhuti ugcwabe lapha uStinqwane ngoba esho nje uthi nje ufuna ungipha i-iPhone 11 yazi amen wesindi ngcono bakhona abawuzwela umkhuleko wami abayobhala abanye abasabongi bebewucelile umkhuleko yabo sengithanda zangakhipha iqophelo eliphezulu kanje yazi kwamina ngisho ngiyobhala angusha nje umthandazo nje hayi wena unjani mfethu ngayo right okuhle lapho mama uphumule ufunde lapho kuyohlangana nakumina one day belibushile umuntu ehlala eThekwini ube right-ke lapho-ke sesiyokhuluma ko-WhatsApp shala phela ngicall ku-WhatsApp mama ngizoba ngifonele ngicall direct nje no shapu hayi mfethu wena lisole mfethu ngikhuluma buhlungu mfethu i-fact nje le bengisho kodwa yabona lisole mfethu ukuthi akusasizi mfethu kulokhu ukukhala ngaleyo nto leyo yabo uthi awunababa awunamama hayi bo uyokhala ngaleyo nto kuze kube yinini eish
yazi uyayicela inamba yami manje awuthatha ipeni nephepha uyibhale fast phansi lapho ungaze kuzwe umphakathi. Ngiyaxolisa ukukhala phambi kwenu umphakathi, lento engihlukumezile emoyeni. Okuhle usakhona kodwa ishazi mhlawumbe usephumile. Benginoplani la bengifuna ukwenza. Ya bafowethu futhi injalo mfethu. Ukuyiphilela nje wena iqiniso. Uphume endabeni zokuthi obani kanje hayi.